kukhona abahluphekayo. Umehluko ukuthi yini oyenzayo ku-24 hours owunikiwe. Yabona nje banila khona abathi mina ngizolalela ngoba uyazi ukuthi ufuna ukuphuma kuphi. Ufuna ukuphuma kuphi? Ame ngintshela imfihlo because mina lento engizoyikhuluma njengoba size la asizanga kunina. Isikakhulukazi mina angizanga kunina anginendaba nani kodwa ngize kuwena. Lalela ungasheshe uphendule. Ngize kuwena. Njengoba uvuka ekseni njengoba ula awuvukanga nabangani bakho. Uyakubuka nje uphila nabangani bakho kodwa uyasazi isimo sakini sinjani. Ngiyakubuka uphila nabangani bakho kodwa uyazi ukuthi kini sekuthemba ukuthi kuphase wena. Ngiyakubuka uphila nabangani bakho uyazi ukuthi impilo ayikho right ekhaya. And uyazi ukuthi abazali bakho bayafukuza. Ukuze nilale nidle ukudla okudecent. Mhlawumbe kuthatha ukuthi nikudla kabili enyangeni ngoba nomzali uyazama. Kodwa nesikole fanele umzali enze sure ukuthi mawufika esikoleni ufana nazo zonke izingane. Kodwa ufika esikoleni uzenza uclever ucabanga ukuthi uzoncenga wayithini. Angeke sikunenge. Impilo iyazakhela abantu bayo. Ngiyabonga ngoba khona ama-friends lapha kade benza inkondlo abathi baphuma kwiwunga baphuma kuphi emgaqweni okusho ukuthi akumnandi kuphi akumnandi kuphi kodwa mawufuna ukuya khona uzoya. Angithi nina nithanda ufuna iqinisa angithi ngisengiyona lento engiyikhulumayo ngiyeke lento engiyikhulumayo ngiqhubeke ne. Now number 2